Sekusabalele ividiyo lapha ey'nkundleni zokuxhumana kubonakala khona uNgizwe Mchunu ethuka uKhuzani. Into edala umsindo njengoba sibona nje lapha mbukela evidweni ukuthi uNgizwe Mchunu uxhawulana nabaculi laba akade bevakashele lapha emngcwabeni kaSicebo. Into esuse umsindo ukuthi uKhuzani akafunanga ukuxhawula uNgizwe Mchunu, wasecaswa kanjalo-ke uNgizwe Mchunu wasemthuka. Mbukeli, besacela ukuthi mawuqala ungene kule channel usize ucofa subscribe button ulike ivideo uma ukuthi ubungaka subscribe. Mbukeli, izibulelo nansi ivideo. Mbukeli, sibonga ukubuka kwakho ivideo. Ungakhohlwa ukusubscribe, ukulike, ucomment kwi-comment section, usitshele ukuphala kwakho mayelana nalolu daba ukuthi isenzo saKhuzani sokuthi eqe uNgizwe angamxhawuli besi-right yini, noma uNgizwe kade right yini ngokuthi amthuke uKhuzani. Mbukeli, besacela ukuthi nje usubscribe kule channel. Siyaqinisekisa ukuthi la kwi-channel Mzansi Trend sobe sikulethela zonke indaba ezisematheni. Okwakho nje ukuthi uhlale kule channel usubscribe-ile. Mbukeli, asihlangane kwivideo elandelayo.